Engenza ukuthi ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofinya khona le video. Ake nginibikelele nginamukele igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-Admin. Wangilandela lapha ey'nkundleni zokuxhumana uthi Msizi SA uzokwazi ukuthi uzitholele izinto ey'ningi esiy'phostayo. Kodwa-ke ake ngihlala udaba eningi ize ngalo namhlanje. Sivuke ngoNdlunkulu wesithathu isilumi isiZulu okuthiwa sesikhethe intokazi yasejozini ebizwa-ke ngoMasesi Mini. Kuthiwa-ke ngempela sonto noma-ke impela sonto esiyakuyona iNdlunkulu kaZulu izobe itheleke ngezinkane-ke ejozini. Kwelakithi-ke wengane zawethu ilethe-ke amalobola ahambisana nomcimbi wokucelwa-ke kwale ntokazi ezokwendela-ke eNdlunkulu. UMamyeni-ke uzokuba owesithathu esithenjini sesilo-ke elandela intokazi yaseSwazini yona-ke elandela-ke ukaMayisela. Zindaba-ke lezi ey'thinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana, abanye sebeqalile-ke bayakhuluma ngazo. Afisa ukuthi ngeze uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Asihlangane lapha kwi-comment section. Ungakhohlwa ucindezela usubscribe, thola zonke izinto engiy'phosta kuyona-ke le channel yethu.